Brother, ngi-live lama recording alive kwi-podcast. Wow, brother, asawubona. Brother Luther, you kept me laughing lamalanga. Angikwazi ukubuka ivideo yakho ngahleki. Ukuhleka kwami ku-spiritual because angihleki ngoba ngihleka angazi ngayibeka kanjani. It's not a laughter ejwayelekile, uhleko olu spiritual. Angikwazi ungathi ngihleke mangizowubuka noma yini oyishoyo noma yini ozoyisho. But mbuzo brother, ngiyabuka nje manje ngibuka i-podcast angayiqedi ithi ake ngingene nje la kuwe ngithi brother nginombuzo. I have a ask washa abantu baka-TikTok ukuthi ubuzwile yini ngohambo lwami nangendlela nje ebengenza ngayo amayelana no-Brother Enigma, uthi bengi-against u-Brother Enigma ngayo yonke indlela kusukela nje ngaqala umbona ukuthi angivumelani-ke naye la, ngoba nami mayisasuka ngangibona ukuthi hayi na indoda isebenza, indoda kaNkulunkulu iyasebenza. Kwafika la khona ngibona ukuthi nansi indoda kaNkulunkulu isangana. Umhlangano-ke lo, umhlangano-ke, and ngalokhu nje brother, hey, ngangena ngaba nyama nambana kubantu, ngaba mubi kubantu. Ngaqala manje ngabona ukuthi abantu bonke bayangijikela, nabe besubscribe-ile kuma-channel wami baya unsubscribe. Ngathi Nkosi, bekade kufanele ngiqale kuwe kakade. Kunomzalwane wami engiphile naye kakhulu, sihamba le ndawo kaNkulunkulu, sihamba leli ivangeli. Umzalwane hamba le ndawo kaNkulunkulu, sihamba leli ivangeli. Umzalwane wami ngabhala ku-Facebook ngathi mina indaba kaBrother esafika, ngathi indaba kaBrother Enigma ngi-neutral. I'm not going to criticize him, I'm not going to support him. Ngi-neutral in the beginning. Why? Bengisasola into eyiningi because mina once wathi utravelile waya in heaven sengiyakusola already. Ngizothi ngikulalela nje vele sengishaya amakhala. Inceke yakho yayikhuluma nami, ngeke ngisho igama lami ngoba inceke ngiyithanda kakhulu futhi ngiyayihlonipha. Yaba nokunganeliseki inkulumo yami ukuthi how come ube neutral ububona kugangwa umhlangano lo, hlangano straight, kodwa wena usathi u-neutral ngoBrother Enigma. Why? Hayi ngabona ukuthi hayi angikwazi ukujabulisa inceku yami vele. Zikhona izathu engingangenza ukuthi ngihlaselele indoda. Hayi ngamhlasela. Yazi ngahlasela kwasani nethi imvunayo uBrother Enigma. uBrother Luther ngangimbone trend kwi-TikTok. Yazi angaze ngicikwe indoda kanje emhlabeni, angaze. Yazi nokuthi uchama abantu besimame brother, ikhani ngibona manje ukuthi uyachama, ikhani ngibona kahle ukuthi yeyinhle le nceko, ikhani ngikubone. Yazi bengaboni kwakubuhle niksi, ngingaboni kwaceku enhle, ngingaboni ngizwa abantu bethi inhle. Mangingena ngibone nje isidina, angifuni ukukamba mina ngize ngizokwazi nje ukubona ukuthi inceko kanti inanehwanqa, igezile inceko. Ngiqala ukubona mase ngikhuluma nencekukazi uVuvu, sikhuluma ngohlelo esasizolihamba lonke. Ngangijabulela ukuthi sizohamba sonke siye laphana kwi-revival, ngoba kwakuthiwa sizohamba noBrother Luther. Ngathi hawu, I'm in. Ngoba ngase ngiphendukile, sengingasakuboni njengesicefe nesidina nesimenxe. Angazi noma ngithuka inhlamba yini. Isimenxe into ecikayo nje, ncikiza. So sengiguqukile-ke kuzo zonke izinto-ke, nabantu ebengibabuka kabi-ke abebesupport uBrother Enigma sengiqala ukubabuka kahle, sengiqala manje ukushintsha
lokhu nje ngishintsha kanjani ngoba ngasuke ngagxekeka kakhulu ngase ngahamba ngayothandaza manje enza umkhuleko-ke manje o-serious sengibuza uNkulunkulu manje ngoba ngase ngixabane Pastor Truth ngaze ngakhuluma amagama alumelayo asabekayo ngiwakhuluma kuPastor Truth salwa impela noPastor Truth sibanga ubrother Enigma and then ngithe mase ngiya uNkulunkulu ngithe immediately brother ngifuna ukubeka lokhu kucaca immediately ngithandaza ebusuku phakathi nobusuku nenzulu ngivuka ebusuku ngithe mangithandaza kwangathi ngibona indawo engathi emnyama kodwa umnyama bakhona you see a person you can tell ukuthi le indoda noma umuntu wesifazane ngabona indoda engekho yinde njengobrother Enigma so to say mangibona le ndoda iyahlanya ekhanda iyahamba ibhekele nokungibheka kodwa ngiyabona umuntu wesilisa lona and ngisekube emnyameni angiphuphi it's a life vision bese ngibuya kwelakamoya ngiphume in that vision ngibuye kwelakamoya ngidideke ngokukhulu ukudideka ngisathandaza sengize ngithandaza angisakhuluma amagama sengithi ungcwele baba ngeke ofana nawe ngenzela ukuthi ngifocus kule vision angisathandaza amagama sengithi nje ngiyababaza ubukhulu bakho Nkosi akekho ofana nawe njengoba ngikhuluma nawe brother ngikhuluma nawe ngingumoni phambi kaNkulunkulu ngingekho ngcwele ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu nango engibamba nawo umoya ungibamba ngiyawuzwa umoya kaNkulunkulu njengoba ngikhuluma nawe engikuthatha njengosayini ukuthi uNkulunkulu uyavumelana nalento engishoyo yokuthi ngayibona le ndoda so ngizwa umoya ipresence kaNkulunkulu njengamanje ngilele empedeni brother ngiye ndawo ngilele empedeni njengoba ngikuthethe ngimisa amadolo ngibhekele i-podcast i-STV Dlamini media unenceku lapho brother Dlamini nawe ngibhekele leyo podcast ngithe angahamba kakhulu nje ngihambe ngivimba ukuthi ngiyakhohlwa ngizoze ngikhohlwe izinto eziningi engifuna ukuzisho kuwe ukuthi brother ngathandaza mangibona le ndoda lena ngadideka angifuna ukuqamba mangwangidida lo yambono ngokuthi ngaze ngamcela uNkulunkulu wathi Nkosi angizwa mina futhi ngiyangidida yonke into engiyibonayo ngibonani kuyini lokho engibonayo Nkosi angaza ngizwa kathi Nkosi ngicela ubuye kimi kwi-vision mangilele brother glory to Jesus malibonga igama leNkosi ngithe mangabe 3 weeks after ngimtshele kanjani uNkulunkulu bathatha 3 weeks wafika umbono brother ngabona ubrother Enigma ehlele emontweni ngemuva ekhuluma nefone and then mina ngime ngaphandle akangibona ubrother Enigma ngime ngaphandle ngisemoyeni mina ngilento le engeyona ubrother Enigma ubrother Enigma akangiboni nokungibona usefonini kwafika izwi kimi lathi lo muntu okhuluma naye efonini nguye ozodukisa ubrother Enigma brother ngicela ungizwisise kahle lapho ngiyakholwa ukuthi mina ngathandaza mina kunenceku yami unceku uSiphamandla sahlala sikhuluma ngithi unceku angikwazi mina ukuzokhuluma noSathane kube ngithandaza uNkulunkulu ngamcela uNkulunkulu ngathi ngicela uSathane angabi naye access ukukhuluma nami azenze uNkulunkulu njengoba lithi iBhayibheli uSathane uzenza ingilo sokukhanya so uzokhuluma nami uNkulunkulu kuphela and kade ekhuluma nami uNkulunkulu iphimbo lakhe likhuluma nami and ngiyalazi uNkulunkulu waqala ukukhuluma nami ngaleli phimbo ngisangena umoya wobusangoma engivikela umoya oyingcwele ubusangoma so brother awuthi ngidedele ngiphinde futhi nayi technical issue brother Luda ngiyakholwa usesenama number ami ngubrother Sihle Mtshali akayifundi lento ngisho
Brother, ngi-live lama recording alive kwi-podcast yami. Uze wazi ukuthi si-live. Kubalulekile i-Poppy Act, uPoppy Act bayibiza nge-Poppy Act, ithi mtshele umuntu mangabe ezoba eqoshwa. Njengoba sisilana ngiyaqopha brother, ngicela ukwazi lokho. So brother, amen. Oh, okay. Ngithola i-message. Amen. Kulungile brother, I get the message. Amen. So ngithema ngabe ngizwa izwi likhuluma nami lithi lo ofonela ubrother Enigma nguye ozomdukisa. Kusho ukuthi this is a future tense, akuyona present tense. Uzomdukisa. Okay, waphela kanjalo umbono. uNkulunkulu izwi brother alingitshelanga ukuthi njengoba uyigxeka le nceke, inceke yami le, umntanami lo, umntanami lona yekela ukugxeka ubrother Enigma. Ilizwi layithola i-chance yokungitshela lokho. Ilizwi alangangitshela lokho, ilizwi langitshela lokho elingitshela khona. Akukhulumeki-ke lokho engikhuluma mangilele. Awuthi ngihlale ngincike nge-headboard, awuthi ngincike nge-headboard-ke manje angikwazi ukukhuluma indaba enkulu kangaka ngimisa amadoda. Brother, izwi layithola i-chance yokungitshela ukuthi sihle, oh brother sihle, unceke yami, ngoba uNkulunkulu mina uvama ukuthi ndodana mayekhuluma nawe, noma ndodana lo omlwisa kangaka inceke yami, uthunywe yimi. Lo brother Enigma omlwisa kangaka uthunywe yimi. Ilizwi alishongo njalo, ilizwi langitshela ukuthi lo muntu ofonela ubrother Enigma, okay, uzobuza ukuthi la izwi lambiza ngobani lo muntu engangimbona. Lambiza ngo-Mr. Phoso? No, lambiza ngobrother Enigma, ngo-Enigma. I wish I can remember ukuthi lathi brother Enigma or Enigma, but wambiza ngegama lakhe. I doubt ukuthi uNkulunkulu angathi brother Enigma, kuyena ubrother kaNkulunkulu, brother wethu, angithi thina makholwa. So I wish I can go back because seyindala lento eyenzekile. Mina ngiyakhohlwa yonke imibono engiyibonayo, that's why ngirekhoda phansi izinto. Ngoba umbono kwala ngiwubona umbono ebusuku brother, angangawubhala phansi ngizovuka ekuseni ngingazi lutho, unless uNkulunkulu mayefuna lento yaziwe. uNkulunkulu uzongenza ukuthi ngikhumbule nasekuseni. Ngiyabhala brother, nginokuvuka ngirekhode ngibhala izinto engiyibonayo ngoba ngivuka ngingasazi lutho ekuseni, ngize ngihlupheke emoyeni ngoba ngiyayazi lento ibibalekile. So yaphela kanjalo ke vision. Ngithe mangivuka ngavuka ngahlala ekuseni, kusekuseni nje ebusuku, ngavuka ngahlala embhedeni ngayicabanga lento, ngayi-analyze lento, ngathi hayibo, kusho ukuthi mina ngirongo ngoba ngiblame ubrother Enigma. Nali lizwi lizokhuluma ngobrother Enigma, lize likhuluma i-future tense. Ilizwi ukuthi ubrother Enigma uzodukiswa yilo muntu amfonelayo. I wish ngabe ngambona ukuthi ubani, but what I heard, nakho sengikhohliwe, what I heard in my feeling, in spirit, was ukuthi lo muntu omfonelayo brother Enigma is very close, uzoba close brother Enigma, or is close lo muntu ozomfonela, uzomdukisa kahle e-close. Ngaze ngacabanga ukuthi hayibo, ngabe Chris Network le emfonelayo, ngabe ubani umfonela, ngoba ngibona ukuthi ubani umfonelayo futhi angizwa ne-conversation yabo, kodwa ngizwa nje lokho engikutshelwa khona. Izwi liyakhuluma impela, liyakhuluma, lihlale likhuluma izwi likaNkulunkulu, Nkosi yami. Liyakhuluma ilizwi. So ngase if I remember correctly, angizoyibeka njengoba injalo brother, ngisengikhohliwe. Kunobrother engamthumelela le message, ngamcela ngathi ngicela ungithumelele le message ngoba ngamthumelela iseyintsha ubrother Paul. Ngamthumelela ubrother Paul iseyintsha le message, ngamcela ngathi ngicela brother ungithumelele le message, ayisekho efonini yami, ngifuna ukuzwa ukuthi ngangithini ngoba angibhalanga phansi and lento yayibalekile.
angibhala ngaphansi yayibalekile ngoba kuyafanele ngisho njengoba injalo into engiyibonile. Ubrother Paul akakangiphenduli ukuthi usenayo into message angithumelele yona back. Akangiphendulanga ubrother Paul ukuthi unayo message noma kanayo. Ubrother Paul lo esinaye la enkolweni. So if I will have to put it right, Freebie njengoba ngangibekile ngisayibona kwathiwa ngimkhulekise ubrother Enigma. Angangazi ukuthi ngimkhulekisa kuyo yonke lento engibonile for sure supposedly ukuthi nanga umuntu ezomlinga ubrother Enigma will go astray. Ubrother Enigma uzolahlekiswa yilo muntu afona ukuthi lo muntu afonayo powerful. Well, I wonder kanjani. Ngase ngahlala phansi ke manje sengianalyze ivision ngoba ivision ayingitshelanga ngobrother Enigma ukuthi kodwa imessage I can analyze and get ukuthi ubrother Enigma uyarecognize na uNkulunkulu. Ngoba in the first time ngabona a madman, umuntu ohlanyayo. Now the second time ngibona umuntu oserious ohlele emontweni obamba ifone, uhleli ngemumva emontweni yakhe. I didn't see the car. Ngaphandle I saw only a car. I didn't see the ukuthi inhloboni yemoto. Ngabona esemontweni ngime ngasemnyango ngibheke straight kuye ubrother Enigma. So manje ke nga-analyze ngathi okay, if uNkulunkulu akakwazi ukuthi afike athi kimi lo muntu uzo esho i-future tense, bekufanele ubrother Enigma engabuthe uNkulunkulu uye lo muntu odukisa ubrother Enigma esho i-present tense. Manje ngoba uNkulunkulu usho i-future tense kusho ukuthi ubrother Enigma akakaduki. Ngayibuza ukuthi kanjani ngoba kunezinto eziningi engiyigxekayo ubrother Enigma. Pho kanjani angangaduki kodwa ngathi hayi yabona mase ekhuluma izwi hayi sengiyayehla ke mina lento yokugxeka ubrother Enigma ngiyaxolisa. Into yokuqala ke kwafika uPastor Truth emqondweni wami ukuthi hey uPastor Truth sagcina kabi ngale ndaba kabrother Enigma. Ngahamba ngaya kuPastor Truth ngayoxolisa. Ngahamba ngenza sure ukuthi bonke abazalwane bengikhuluma kubrother Enigma ngiya kubo one by one ngama inbox ngixolisa. Ngabhala na Facebook ngaxolisa, ngabhala na kuma platform wami ngaxolisa. And then ngabona ukuthi mhlambe umalumekazi ngoba ngathi noma ngisekhaya ngabona umalumekazi usindisiwe naye. Samgxeka ngamgxeka mina ubrother Enigma ngaconvince umalumekazi ukuthi ubrother Enigma akekho right. Umalumekazi ngamshiya kanjalo noma asaba ukungitshela ngoba ngangibona emehlweni brother umalumekazi ngathi akayifuni lento engishoyo. Mase ngibhala message Facebook ngibhalela umntana wakhe umalumekazi ngoba mina ngicommunicate nomalumekazi useNatal. Ngabhalela umntana wakhe ngathi ngicela ungitshelele umalumekazi ukuthi ngibona umbono ngobrother Enigma angisekho against ubrother Enigma, sengizomthandazisa njengoba ngiceliwe. Ngabatshela abazalwane abaningi ngathi ngicela sithandazise ubrother Enigma ngoba that's what I got into the vision. uNkulunkulu mangiphendula this is what I got. Ngicela simthandazise ubrother Enigma. I don't know what reason kodwa ngicela simthandazise ubrother Enigma usenkingeni. Uyafuneka ebomnyameni bafuna ukumsebenzisa. So yeah. WakwaNdlovu known as brother Sihle. Uyayikhethela ke nje nguNdlovu kanjani ngakhulela kwaNdlovu nguSihle Mtshali eNdlovu kwaNdlovu kusekhaya mama. So ngathi mangibona ukuthi baninga abantu abawuSihle Mtshali and khona noculayo and nami ngiyacula ngathi kusho ukuthi sekuzoba ne-confusion mangabe sengizoqhamuka nami senguSihle Mtshali kanti uSihle Mtshali sebengenile endimeni benza izinto. Angivele ngibe ne-stage name ngathi ngizosebenzisa uNdlovu just to differ ngaba uSihle Mtshali wakwaNdlovu. Okay, brother Luther ngabatshela kabazalwane ngayeka ke nokumblema ubrother Enigma. Ngahamba ngayodelete wonke ama-video ku TikTok naku Facebook ngadelete ngasebenza ngidelete ngase ngathi akulungile ngizokwenza lokho okuthandwa uNkulunkulu. Ngiye ngiphahluke sengifuna ukumgxeka futhi mangithi ngiyabukela futhi sengifuna ukuthi hayi ngithi Sihla ayingangaweke le ubrother uNkulunkulu wathi thandaza wena thandaza kuphela. So nga-assume ukuthi kusho ukuthi ubrother Enigma akayona inkinga embusweni kaNkulunkulu, akayona ne-threat embusweni kaNkulunkulu.
ngoba uNkulunkulu ube nechance yokungitshela konke but akangitshelanga. Into angibonise yona nje ungitshele nge-future tense ukuthi ubrother Enigma uzowa kanti akakawi yini. Nga-analyze lapho ngase ngidwebela lapho ukuthi uzowa kusho ukuthi akakawi, kusho ukuthi uma ingakawi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, kusho ukuthi unathi la embusweni in the kingdom of God. Ngayi-analyze le vision, ngayi-analyze ngoba ngithembile ukuthi uNkulunkulu ngoba engangitshelanga personal ukuthi uyindodana yami u-Enigma this uNkulunkulu uyekeleke kimi ukuthi ngizo-analyze uma sengiqeda ukubona umbono. Ngawu-analyze umbono, ngawuthemba umbono ukuthi ngi-analyze ngendlela right ngoba uNkulunkulu ngethembile ube bengangethembi bezongitshela. uNkulunkulu ungitshela into ey'ningi brother, ungitshela into ey'ningi uNkulunkulu bezohlulwa yini ukungitshela le. So ngase-ke ngathatha isinqumo kungibona-ke nje sengikhuluma ngobrother Enigma ngingasamgxeki. Ngibonile ivideo entsha ukuthi ama-yellow bone ayanuka, anukela uNkulunkulu, hayi ukunuka ayanuka. Ngiyibonile, angayibheki yonke, ngizoyibuka uma ngiqeda ukubheka le ka-ST Dlamini, inceku le yakaDlamini, ubaba Dlamini. Njengoba nishadile kufanele sinihloniphe bazalwane, nobaba uNkosi ngizwile nawe ukuthi uLuther wakwaNkosi. Thina sizoyitshela ukuthi ngoba usuLuther King nje usuthathele phesheya uLuther King, ngoba ngithe noma ngiyokufuna lapha ku-Google ku-YouTube ngasokola ukufuna uLuther King, vela nje uLuther King waya ngize ngabuyela ku-page lakho ngazolandela ilink, ngingakutholi ku-YouTube. Ngikusupport kakhulu ku-YouTube, ngiyacela nabantu bakusupport kakhulu ku-YouTube, sisupportane singabazalwane, because enye into enginqenqa kubazalwane ukuthi ngicela abazalwane niwasupport ama-podcast wabazalwane ukuze bezokhula bebe nama-platform, ngoba u-Antichrist sekakhona. Sizawadinga lama platform, noma ngabe uyayibona inceku ukuthi ayinayo a-content oyithandayo, as long as umuntu esindisiwe msupporte, uyisupporte i-platform, ngoba kuzothi makufika isikhathi azodingakala ama-platform. Sesifikile isikhathi, siyawadinga lama-platform abantu abasindisiwe. Khona lapho mina ngabona ngasolinye nobrother ST Dlamini, kodwa bengilo ngimsupportile. Kunala khona engacikeka khona, ngicikwa ubrother Ricky, ngamxolela ubrother Ricky, ngabuyela ngaze ngatshela inceku uSiphamandla ukuthi unfollowile ukumsupporta ubrother Ricky. Ngabuyela ngithe mangibhodla, ngabuyela ngayo subscriber futhi ku-YouTube wakhe, ngiyamlandela, ngiyawabuka ama-YouTube wakhe wonke ubrother Ricky, angiwajampa ama-advert. Sengibuyele back ukumsupporta njengoba ngangimsupporta ngoba ngangicikekile, ngicasukile. Ngafunda ukuthi mangicasulwe inceku unsubscribe, ngimane ngizibe nje okwemavikanyana ngoba siyadingana, siyawudinga ukuyakha i-platform. Njengoba ubrother Luther nje yakha ama-platform wakhe, ngenza sure ukuthi ngisupporta yonke into nevela ngekhanda ngiyashaya nje, kwavela ikhanda ngiyashaya. Asisupporteni ama-platform wabazalwane azodingeka kakhulu. Ngicela ukuthi ama-platform wabazalwane abukwe futhi, singadlulwa ama-platform asemhlabeni sizwe kuthiwa uMacG ushaya ama-million, kodwa abazalwane bahluleka ngikusha ngisho 1,000. Awusupport umzalwane ngoba nakho uyigagu, asisupporteni ama-platform abazalwane. Mina kunabazalwane engithi noma ngibadlala ngingababuki nokuyibuka, ngiyidlale leyo ifoni ngihambe ngiyogeza, isalizenza yona ifoni, ngisupporta nje yena, anginandaba ne-content yakhe kwamanje brother. So uthini ngami? Ngumsangano nami na, ngicela ungahleki please. Ngicela ungahleki, i-serious le ndaba brother. Ubrother Sihle ungumsangano na ngalombono angiwubonile, ngi-analyze wrong ngoba angifuni ukuholela ekutheni ngithi umsangano umbone ngubonile ngoba uvela kuNkulunkulu. Ngawuthandazela brother, ngathandaza. So kodwa-ke uku-analyze kwami akuveli uNkulunkulu, nayimi ngayi-analyzela ngokubona ukuthi sengithi 1+1 kwaphuma i-answer, ngayikhiphela i-answer. Ngabe nga-analyze umsangano na. Ngicela brother wazi futhi ukuthi ngiyarekhoda nge-live, izoba
public le message yethu. Asihlebi singabazalwane. Ngizwile nje uthi siyahleba. Asihlebi, siyaqinisekisa ukuthi singahlebi. Umzalwane ohlebayo usenkingeni, siyamthandazisa egameni likaJesu. Umzalwane omsangano usenkingeni, siyamthandazisa egameni likaJesu. Hey, yazi brother wangena, hey, ngomsangano. Hey, hayi ushayela umsangano, ushaye kwazwela. Ushaye ethambeni, uvele washaya ethanjeni. Ngicela ukubuza ukuthi kule msangano osukhulume ngayo brother, ngabe ubrother Sihle naye uyabalwa kule msangano? Umsangano ngabe nami ngomsangano ngoba bengithi nje sikhulume ngobrother Enigma kuleyo issue yami before and after. Nawe une before and after, so babili sinema before and after, ukuthi ngoba kune opposition, kune opposite in our factors, but sonke sinama before and after. Brother Luther une before and after, nami ne before and after. Brother Luther usaphendula nje kuzo zonke lezi zinto sengiyikhulumile, ithi ngikudedela uphendule nawe ngikunika inkundla. I am Sihle Mtshali wakwaNdlovu, known as Brother Sihle. Shalom. Brother Sihle Mtshali, nceke yenkosi, nceke kaNkulunkulu, angibingelele. Hey, noma ke ungizumile, you caught me off guard ngoba besingakaze sidiscuss ukuthi sizoba nale ngxoxo efana nale. Ngibona nami ngama-voice message nje ku-WhatsApp wami ukuthi ungikhumbule yini ubrother Sihle, nkosi yami, sengithake ngilalele ukuthi uthini. Cha, ngiyawuzwa umbono wakho. Awukho phela umbono onjengalona ukuthi wathandaza wabuza kuNkulunkulu, wabona ubrother ehlezi emotweni ngemuva, wabona kungathi khona umuntu akhuluma naye, kwase kuthiwa kuwe lo muntu akhuluma naye uzomdukisa, uyena uzomdukisa. So ke asikwazi ukuthi hey, mhlawumbe umbono wakho umbono ongekho noma umbono ovela kuSathane, sasingekho, we're not there. Ma uthandaza nceko, ucela uNkulunkulu ukuthi akumbulele no brother, yes, then wakumbulela uNkulunkulu ngendlela akumbulele ngayo. Iqiniso ke ukuthi siyazi incazelo yevision wabanayo, asiyazi, ukuze futhi ivision icace sekudinga ukuthi futhi ubuyele kuye umnikazi wevision, lo owayekubonisile ivision makungumoya ingcwele, uphinde futhi ubuyele kuye uyobuza ukuthi le vision ungabe incazelo yayo yayithini. Engabe ubrother usedukile noma kwakukhonjiswa ukuthi uzohamba duke, asazi thina. Lo ayekubonisile lo mbono brother Sihle, sekumele ubuyele kuye uyokhuleka futhi akuphela icazelo. Cha, mina esayidini lami cishe konke amavidiyo engiwenzayo nesengiwenzile as ubrother Luther ngilokhu ngikuveza nje ukuthi hayi, okunye ngiyavumelana nakho, okunye angivumelani nakho. Ngamanye amazwi akusikho konke engikuthatha ngithi hayi lokho kuvela kuJesu Kristu personal, kuyisambulo. Lokho engingavumelani nakho lokho ke ngikhuluma ngakho, lokho ke okungathi ke sifike singasaboni ngaso linye uma sekufika kukho. Yes, ukungaboni ngaso linye ke noma ukungavumelani ngento ethize akubenzi labantu babe izitha. Mhlawumbe hayi sebexabene, sebeyizitha, sebeyazondana. Mina nje anginanzondo, angina hatred ubrother futhi hayi akasona isitha sami, cha, akasona isitha sami. Yes, kuphela khona la singaboni ngaso linye khona. So ke ilento ke ngikhulumayo ukuthi hayi ezinye izinto ake sishiyele kumoya ingcwele.
ngoba kungenzeka umoya ingcwele angimbulele something uma kuwumoya ingcwele ngempela oyambulele leyo nto. Uthola leyo nto i-message yami or i-message yabantu abathize qondene nabo. Akufuneke mina bese ngiyenza i-message-ke ya wonke umuntu bese kuba ukuthi lo ongayenzi leyo nto engithi ngiyibonisiwe engiyishoyo, then lo muntu useyisitha, usewile, usenosathane. Njengoba kwenzeka nje ukuthi uma kukhona la engathi awusavumelani nezinceku no-brother bathile khona, uphenduka manje bese ngathi soyisitha, sosetshenziswa usathane. Akufuneke kube kanjalo ngoba umoya ingcwele ukhona. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe ngirong, kungenzeka ukuthi mhlawumbe ngiright. Umoya ingcwele mayese kumbulele wena engakangambuleli mina ukuthi ngiyibone leyo nto ukuthi iqiniso iyinyaniso kangakanani, asikho isidingo sokuthi bese uthi wena ngingena usathane or sengisetshenziswa usathane or sengiwile or angisakholwa. Uyayibona leyo nto le asikho ngoba phela angembulelwa mina, akashiwo kimi lokho okushiwo kuwe. Mhlasimpe siyeza isikhathi la umoya ingcwele ezongitshela nami ukuthi hayi ukuthi nokuthi mina angikudingi umzalwane akakwenzi, especially ezintweni othola ukuthi azibhalwanga nasezwini. Ziyingozi kakhulu izinto ey'njalo. Siyakubona lokho okubhaliwe, siyakwazi ukulihlola, silidivide, silicubungule, silibheke ngapha nangapha ukuthi ngempela bekushiwo ukuthini. Kodwa entweni othola ukuthi ayilotshwanga ngisho ezwini, ayikho, ayibhaliwe, leyo nto iyingozi ukuthi wena ungathi uma uyisho uthi uboniswe uNkulunkulu bese ngiyayithatha mina ngigijime nayo. Mhlasimbe funeke nami uNkulunkulu mangikhuleka angivezele, akhulume kimi, ayiconfirm ngoba phela ayilotshwanga leyo nto ezwini. Uma eseyiconfirmile-ke sesingavumelana. Kodwa uma umoya ingcwele engayiconfirm kimi, alikho icala mangithi hayi mina angihambisani nayo, mina ngazi ukuthi izwi lithi, mina ngambulelwe ngale ndlela. So ukwambulelwa kwethu-ke ngokungafani akusho ukuthi sekufuneke sibe izitha. Nale abalandeli-ke oyishoyo nceko oyibekathi abalandela abanye babekulandela njengokusaphotha ubrother, babona ujika, baphuma baku-unfollowa. Mina angazi uNkulunkulu usebenza ngenye indlela kimi. Bakhona abangi-unfollowayo ngenxa yokuthi sekunezinto engingasavumelani ngazo no-brother. Bakhona abangi-unfollowayo but isikhala sabo asikho, asibonakali ngoba since beqalile nokungi-unfollowa laba abangi-unfollowayo, ayikho into evezayo ukuthi khona abantu abaphumile. Ama-followers ayanyuka kunokuthi ehle alokhu eyaphezulu, anyuka kuwonke ama-platform, Facebook, TikTok, alokhu enyukile nje ama-followers. So ayikho nento eyenza ukuthi ngibone ukuthi khona abantu abangi-unfollowayo, because iy'namba azehli, ziyanyuka kuma-followers, zinyuka wonke ama-platforms ami, zilokhu ziyaphezulu. So noma bephumile angiboni, akuzweli, angiboni because awehla ama-following, hlazi alokhu nje ayanyuka, awakazehle. So bancane abaphumayo, baningi abangifollowayo. Kuphuma abancane kungasali ngisho isikhalo ukuthi baphumile singabonakali. uNkulunkulu letha abasha nje lokhu bengifollowile nje abantu. So ayehle yami following lokhu inyukile yaphezulu. So nalabo kuthiwa banganfollowa ngizwa nje ngoba ngixoxelwe. Ayikho kweyami i-account into ebonisayo ngoba ayehle yami following lokhu inyukile. I-grace ke kaNkulunkulu ke leyo ncebo. I-grace kaNkulunkulu engimkhonzayo kulokhu kunja lokhu inyukile njalo. Ayikho into ebonisayo ukuthi hayi yehlile inamba khona baphumile, cha. Kunalokhu yenyuka inamba. Yenza ngingababoni nalabo abokuthiwa baphumile, ngizwe ngabo nje kuphela. Kodwa ngingababoni ngoba yami i-platform lokhu yaphezulu. So nalokho ke ncegu hayi abantu phela mabe followa umuntu as a person bengafollowi uJesu Kristu ziyenzeka izinto enjalo. Uthi hey asami som unfollowa
ngoba mhlambe imbona isafana seshintshile shuthi kakade bebevele yabona befollow umuntu. Yes, so ke mina ubrother hayi cha, akushoyo engivumelana nakho ngiyokuthatha, akushoyo engingavumelani nakho ilokho engiyokuphikisa, ngikuphikise kodwa on basis of izwi, ukuthi izwi lithini, mina umoya ingcwele ungambulele kanjani. Until umoya ingcwele naye asho kimi angambulele, cha hayi u1 no2 ke hayi ke ma umoya ingcwele engambulele ukuthi hayi lapha ujahile waphikisa, uphikisa into e-wrong, hayi mhlawumbe ngiyobuya ke nami ngixolise ukuthi hayi cha, umoya ingcwele ungambulele kimi. Yes, kodwa nje kunjalo uNceku, so ufake akekho xabene Nceku. Nami ngiyalike ama-video akhona nje ku-Chris Network, ama-video akho brother ngiyawalike amanye, akusho ukuthi angisalike kuphela lokho engingakuzwisisi, cha, ngiyamelana nakho, ngidonsa iBhayibheli nami ngenza ivideo ukuthi but izwi lithi alisho kanje, okungasho ukuthi asizwana. Uma kungenzeka ngelilanga uNkulunkulu evuma, ngingam-invite, mayevuma naye just ukumkhombisa nje I don't have anything against ubrother. Leyo ukuthi uthunyiwe-ke uNkulunkulu noma kathunywanga, nami ngiyazi uNkulunkulu waziyo, ingakho ngithi I don't take everything, ngithatha lokhu engizwa ukuthi ispirit esikhulu siyavumelana nakho. Amen Nceku. Kakhulu Nkosi yami brother, ngiyathobeca kakhulu, ngikuthole off guard, bengingamiselanga ukuthi ngikhulume ngale ndaba, ngibhekele iSt Dlamini Media, ngihleli nje ngithi namhlanje ngifuna ukubuka nje kuphela, so that ngikwazi ukuthi mangiphuma emini ngibe sengiqedile ukuphusha nje into eyiningi bengifuna ukuyibuka, ngoba bengathi ngifuna ukuyibuka yesterday ngoba ngibona ebusuku ngabo 11 or 12 ebusuku, basho ukuthi ngisesebhizi ebusuku, and then ngibona ngathi ngizoyibuka manje kuseni. Sekufika-ke lokhu ukuthi awukhulume neNceku-ke, ubuze lana umbuzo, ke nibonisane njengabantwana bomuntu, abantwana bakaNkulunkulu. Cha, ungiphendule kahle brother, ungenelisile ngempendulo yakho, iphusile. Ngiyasithanda ke isiZulu mase sifika kulawo magama ophusile, abasasiva ukuthi sithina abantu. Uphusile, impendulo yakho iphusile kakhulu, inezaqheqhe, iyaqhaqhazela. Kuhle futhi nokuthi akuxatshelwe nobrother Enigma ukuhluka kwembono. Bengathi mhlambe lento yokuhluka kwembono ey'nkolweni besingayenza ingabi nobutha, kungabi ubutha, ngoba abantu abalandela ubrother Luther abangalandeli uKristu njengobusha, abalandela ubrother Luther, abalandela ubrother Sihle, abalandela ubrother Enigma, abalandela ubrother abave. Ngeke ngibone noma ngingena abantu abalandela ubrother Enigma bengena kubrother ST beyom-attack-a ngekhathi zakudala, kusashisa beyom-attack ubrother, bengithola ukuthi abantu bakabrother ST bayamdefend ubrother ST against abantu bakabrother Enigma. Bahamba abantu bakabrother Enigma beyohlasela, beyokhuluma lapha kwi-podcast, not ukuhlasela per se, beyokhuluma lapha kwi-podcast kabrother Ricky, ku-Ricky reality show. Uthola ukuthi abantu brother Ricky bayamvikela ubrother Ricky ukuthi ngoba ngabi nayo inamba yabantu, mhlawumbe ngithi nginenamba eningi ukuthi nami ngizovikeleka. Hayi, angivikeleki mina. Kusho ukuthi angabi nayo umuntu ongilandelayo, ngoba phela ibalulekile ukuthi kufanele siqonde ukuthi mangabe sisupport ama-podcast nemisebenzi yabazalwane, ngoba usathane useshifte zonke izinto kwi-media, siyaphoqeleka nathi ukulandela siye kwi-media ngoba nathi bayayiphuza imvula kaNkulunkulu wethu. Nkosi yami brother, ngiyathobeca kakhulu.